Mina noNyawo si supercalifragilisticexpialidocious. Nyawo awungitshele. What's cooking oil vele ngalabantwana bama-Uber? Yeah, Captain isakhuluma nje ngisho ngithi I'm so disco film promoticalism to get this man recapitulation nationalism. Kodwa Captain into mhlawumbe engayisho kuwena ukuthi unpretentiously angiqondile ukuba antagonistically kulento leyisho. Kodwa bengacabanga ukuthi umuntu owucaptain ngalokho ekhuluma ngomantwana baka-Uber yini bengacabanga phela. Ngoba hayi phela umuntu owucaptain mina ngibona kuwumuntu o-confrontational yabo umuntu ongangeneki captain kodwa wena angazi sizoyibamba kanjani igebengu nje bakuza nje uDisemba nje usebenzisa ama-Uber usebenzisa wena ama-Uber usebenzisa ama-boys sebamba ngama-boys unequivocally kungcono ke lapho hayi indaba ukuthi silokho esenza leyo nto leyo apparently into enjalo wena captain na kanjani Nhlini ngisho ukuthi phela captain uma ngabe elahla iphepha phansi wena licoshe ulifake emgqonyeni be exemplary baba athi kuzosiza lapho unequivocally captain ngiyakutshela yonke lento le iyenze within a space of 6 months definitely uwini lotho ke noma nama boys hayi nyawo noma thi uwini lotho noma nama boys umakhelwane ngabayazi phela uyabona nje nabo ngifuna ukwenza njalo ukuze ngibambe ufisho omkhulu hayi ke translucently leli qhinga lela zange lisebenze bezosebenza kanjani ngoba lo muntu uchitha isikhathi kulezi zinto ayithandayo umshado ukudlala ngabantu besifazane yazi angazi ukuthi indaba uzekhethelo athembe lo swayini okudlula mina hayibo indaba ngathi nje hayi ngibacocela ngale ndaba kamfundisi wena captain uqhabanga kwenzakalani ngayo apparently wena captain my captain umfundisi uye waminya bonke utshwala lapha neshisa nyama ngikhuluma njengamanje akusekho utshwala out of stock ngasilaleli lesidindi wena captain hayi manje nonke umuntu uyibonele lapha ngosima nizolo kuthiwa kuze kwasiza uweta wena captain oye wamthatha wamfaka emotweni wamphuthela ekudlonyile kula sokuyintethele ayibuka kahle nini uqhabanga wonke lento leyo wena captain yenzeke emva kokuthi eduke umthandazo lapha nesontweni kuthiwa abazalwane bathe bethi amen hawo akusekho umfundisi lapha esontweni namanga Nyawo I shut up hayi yabona